Nangi indaba ezimnandi. General Nhlanhla is going to lead a task force project to deal with organized crime in the country. Those are good news. Here's what I want to get into. So manifuna ukuthandaza, yekelani ukuthandazela igebekhu nina amakholwa abanye benu ni host ama night vigil for into engekho la. For into engekho sifuna ukubona ama night vigil for ubaba uNhlanhla Mkhwanazi nebandla lakhe lamaphoyisa who will be leading this organized crime thing. Now wonke amaphoyisa who are involved and who are honestly trying to make this country better by fighting for against crime, amen. Hayi yenu yokuthi umuntu makabanjiwe or umuntu when he's mentioned because he's your favorite politician nina you convening ama meetings wama night vigil for igebekhu. Ngeke ake niyekeleni lento yenu le. Nangu umuntu umele ukuthi simthandazele ubaba Nhlanhla Mkhwanazi no national commissioner because those are people. We must be praying for people that are fighting for the country to be right and they are fighting against crime. Hayi lemgulukude nithandazelayo ni. Hayi lento yenu ukuthi ni hold ama night vigil for abantu ba implicated as if they are innocent. Ama politicians wenu enibathandayo your corrupt politicians is mentioned and he's about to lose his job or he's about to go to jail and in host ama night vigil for imigulukudu and again main kancane nanga abantu mele ukuthi sibathandazele uba Nhlanhla Mkhwanazi udinga imithandazo yethu as a country. Niyeke lento yenu ukuwaste ama prayers ngoba uNkulunkulu akayizwi lemthandazweni ukuthandazela imigulukudu. Angazi ukuthi nithandazela which God enithandazelayo ukuthi avikela abantu bokwenza icrime. uNkulunkulu njani uyophendule imithandazo yabantu ba dithapelo tsabatho ba etsang crime. Lona gore le busy ake le ikwelle that thing. Ale tsebe go thapelo ke thapelo ko supporta mosebetsi o motle. Ha rapela re bodimo re thusa. Ha o no to handa te sotobe a re nkosi sigeleli Africa. Pagamisu sapolwayo and all those kind of things. That was a prayer to say ukuthi uNkulunkulu sivikele njengama Africans because we're under oppression like in South Africa. When ANC adopted that as their national anthem, as their anthem, Nkosi sigeleli Africa. Those are type of prayers. You pray for what is good, ain't it? So yekelani lento yenu yokuthi nithandaza manithandaza lapho le rapella digebeko ake le yemele nganyana digebeko di tshwarwe di tronkong bommele bontate ha di tlowe parliamenteng digebekwa iboba iloba mapantiti le bona ba tlabe ba tsebe o buitswa mapantiti digebeka di yo tronkong simple re tlo rapella ntate Mkhwanazi as South Africans rapella ntate Mkhwanazi. Rappeleng Tate Mkhwanazi, rappelle that General Chief ileng abua in one meeting yadi Navy chiefs abua our country is naked. We don't even, all our Navy equipment is broken. We can't even patrol our waters. We have to rely on some external, we have to outsource security, and yet we've got Navy in the country. Those are people that we must pray for. We must pray for these amaphoyisa wethu who are hard men and women who are waking up day and night trying to do umsebenzi wokuphoyisa the right way without bribery and everything. Kumele ukustandazela abantu banjani. Leyono nithandazelayo lena mani makini yeke imthandazweni yanuka imthandazo yokunuka la nithandazela imigulukudu imthandazo yokunuka. Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe ezimnandi enganza kwethu our own General Nhlanhla Mkhwanazi. It's our own. Into ongayazi inkulu kunawe ukuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wethu eSouth Africa esimthandayo hayi ke ungenile ke wenganza kwethu ngempela ke manje kwi-national. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uyena osezoheda
i-organized crime international, national. Uphumile manje kwi-local lokuthiwa hayi uKwaZulu Natali kwasha wacima kanjani. Cha, yabona-ke manje kuyaphela ngey'gebengu, kuyapheleliswa. I-Big Five uzoyibamba ngey'mpahla ey'nkulu. Nazi-ke ngikhuluma ngani. Kuyalunga-ke manje, izinto ziyashintsha-ke manje. Sithi nje we salute you our Lord General Mkhwanazi. Izinto-ke manje ibambe ngakho-ke manje besifisa ukuthi our Lord General Mkhwanazi asebenze national, engalokho esebenza njalo locally lokhu kuthiwa KwaZulu Natali, KwaZulu Natali. Cha, iKwaZulu Natali alilincanyana. Siyaphakama KwaZulu Natali, sithi-ke phakama General Mkhwanazi, phakama Ndonga, phakama Nsika Inkosi. Uyabona-ke manje akusadlala-ke manje, akudlalwa ngempela-ke manje. Uma kuwukuthi i-organized crime izolidwa uGeneral Mkhwanazi, izindaba ezimnandi lezo ezingene namhlanje ziyasithobisa thina njengabantu bakaZulu Natali, futhi njengabantu basemzansi eSouth Africa, thina njengabantu esingazwani nobugebengu, ziyasithobisa lezo. Yizona ndaba ebesifisa ukuzizwa, ebesiyilindele kabi ukuthi sizizwe ukuthi ngempela kuzokwenzakalani, ngoba awukwazi ukuthi umuntu osebenza ngalolu hlobo, umuntu okwazi ukudila ngey'gebengu ngalolu hlobo ukuthi umgcine nje local. Akuyena umuntu we-local is legal. Umuntu ukuthi angene phela kwi-national adile lapha, ngoba lapha kwi-national khona amazambane abolile. Lapha kwi-national funeka aphumeke amazambane abolile, kungena umuntu ozosebenza. Kuyintokozo-ke kakhulukazi ukuthi uNhlanhla General Mkhwanazi nawo uyena-ke manje osezolida. Babonile ukuthi osezolida lapha kwi-organized crime. Babonile ukuthi hayi akulungile ndoda ukuthi ube la KwaZulu Natali kuphela, awukuthi thuthu futhi uyosiza nangale, ungabambi lesikhundla kuphela, kodwa awukuyoqhoqhobela isikhundla esilapha phezulu, ukuthi ukuqondise nje international, ulwe nobugebengu bonke ubugebengu base-South Africa awukulwe nabo, ngoba ukuthi ulwe nobugebengu bakaZulu Natali akukuhle, kodwa awukulwe nobugebengu base-South Africa yonke. Ukuyibheka phezulu ukuthi kuhamba kanjani, ngoba konakele lapha phezulu. Uzibonakalisile-ke wey'ngane kwethu uGeneral Mkhwanazi ukuthi la KwaZulu Natali ukuthi abe umphathi la KwaZulu Natali, bonakalile ukuthi uyakwazi ukuyiqondisa izinto. Kwaphinda futhi siyabona njengamanje ukuthi khona omadlanga ababhizi, kodwa ubani umuntu oyi-whistleblower, ubani umuntu oshaye impempe ngoJuly 6, 2025. It is a result of uGeneral Mkhwanazi. Ukuba uGeneral Mkhwanazi akekho, ungabe siyini eSouth Africa? Ngoba phela leli zwe lethu selaphenduka labe yi-mafia state. Ungabe siyini manje? Ungabe kuphelile ngathi? Because uma ubheka nje onke, ngisho ama-department ka-government, i-policing department, yonke into yase-South Africa igcwele ukubola, igcwele ubugebengu ngendlela eyisimangaliso. Ngisho umasipala kugcwele ubugebengu ngendlela eyisimangaliso. Ngenxa yokuthi nje uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi asukume ngoJuly 6, ashaye indweba, ashaye impempe ukuthi cha konakele, enough is enough. Wasukuma kwacala. Buka manje sinomadlanga kuvela impethu komasipala abaningi bokuruleni, omasipala basePitoli, omasipala abaningi kuvela impethu. So umadlanga uyasebenza, umadlanga uya-clean up ngempela. Ziningi izinto ey'vela lapha kumadlanga, but ngenxa yokuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi usukumile, wathi no, angezukuthula kwenzeke into enje phambi kobuso bami ngibuka. In my watch, never. Lokho angeke kuze kwenzeke. Siyakubongela-ke General. This is our General. This is our Lord General Mkhwanazi. This is our own Nkwali Yenkosi. This is our own Ndonga. Siyabonga Shamasi. uNkulunkulu aqhubeke Shamasi akupha amandla. uNkulunkulu futhi aqinise ukuthi ngempela noma usufike lapha kwi-national ungancithezi, ngoba uma uyi-leader kufuneka ube yi-leader eyiyoyo, akufuneka ube yi-leader encethezayo. Iba yi-leader nje ezoqonda ngqo. Yonke into eyi-corruption iyasuka, iyaphela, iyagcina ithi bye-bye. Ngisho nemvelo
iyasebenzisana noGeneral Mkhwanazi. Imvelo uqobo lwayo babambene ngezandla nemvelo ngqo ukuthi njengoba kuyinesethi lapha kuyezwakala. So umuntu ngempela okwazi ukulalela, okwazi ukubona isystem ukuthi kwenzakalani, ukuze umoya ovukuzayo we-Age of Aquarius uyizwile uGeneral Mkhwanazi. No, kunento ekufuneka yenzeke. Let me submit to it. I-change must happen. Amaphoyisa azigebengu mawaboshwe. Bonke abantu abaqashwe ku-government makaboshwe. Ngisho kuhulumeni makaboshwe. Lapha phezulu ababoshwe. Ama-politician angcolile ayizigebengu mawaboshwe. Futhi kulesi sikhathi samanje izinto zishintshile, kuzokwenzeka konke okubhedayo. I-corruption izo-exposwa, amaqiniso azophumela obala, and akukho okufihliwe okungeza ukumbulwa, and abantu bazolazi lonke iqiniso. And sizofika manje isikhathi ukuthi abantu bengezwa ngogovernment, abantu bengacontrol ugovernment, abantu basicontrolele bona izwe labo ngendlela abafuna ukuthi licontrolwe ngayo, ngendlela abafuna ukuphathwa ngayo. Ngeke abantu lokho bephethwe ibiqophololo la bephethwe isigebengu. Kuzofika isikhathi lapho esizoyikhethela thina ngempela lento ekuthiwa i-communism ibe proper. I-communism, it will take place ukuthi uhlangane umphakathi ube yimbumba, kwenzeke izinto ngendlela yomphakathi, ngoba kade umphakathi lokho uphethwe njengamazombi, kade siphethwe njengamazombi. Lokho wahlala phansi sihlale sukuma kushawa impempe, kwenziwa yonke into, kukohlakala, kudlala abantu. Ise-South Africa la kusemzansi la izinto kuzofuneka zenzeke ngendlela yasemzansi, ngendlela yabantu basemzansi, not ngendlela yabantu basemelika. Danko. Our Lord General Nhlanhla Mkhwanazi himself namhlanje nge-17 ka-April 2026 babhizi nge-handing over ye-forensic lab yase-KZN. So apho ke kulapho bekefika khona uPremier uThami Ntuli emamkela. Hayi ke wangena ke pha ekugqibeleni kwespeech sakhe bafethu kunamagama endiwavile. Qha andazi noba ndiva lento endihalela ukuyiva na. Uyazi xa into uhalela ukuyiva ungaze uyive ngathi ikhona kanti ayikho. Bafethu begqibeleni unamagama kawathethile uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ngokungathi uthi kune role akayinikezwe nguNational Commissioner ongathi kumele into yoba alwe nobugebengu across the whole country, not just KZN. Hayi bafethu ndicela nisimamelele ngokwenu. So apha ku-speech sakhe ke hayi uchilo nje indlela bebehamba ubibi ngekho lula, babonga nje into yoba finally i-public works baya nokusebenzisana nje, yaze yabe i-public works ibanikeza i-building apho bezaba ne-forensic lab yabo beyi-KZN. Phansi koba ke kubonakala ingathi bokukhona ukudependa okuthile kwabo bebedepende Pretoria, which is in Gauteng province, plus Cape Town, which is in the Western Cape. So ngoku at least now that banayo eyabo nokumsebenzi uzawuqhubeka kuye phambili. Niyabona bafethu ba ubugebengu kuyo yonke lento evela lapha kuMadlanga Commission yona ibibonisa into yoba i-cases ezininzi zingaresolveki nje. It's because of even zona i-forensic lab ezethu zezi kaloku ezidlana ne-evidence. So right now bazazimela. So it means ke ngoku izigebengu bezithanda ukuyogebenga kwiside lase-KZN, even ezisuka kwezinye ii-provinces. Bafethu imilenze yobugebengu iqhawuliwe KZN baya beyiqhawula abadlala abantu base-KZN. Hayi bafethu indlela endivele nda-excited ngakhona xa ngisiva nje into ethi ngathi uzawuspreda nje intaka lena, izaspreda nje wings zayo. Hayi bafethu andiyazi noba ndive ndodwa okanye ndicela nizimamelele ngokwenu ezithethela ke phofu. Yini bafethu iqanda le-country. Hello Mzansi, welcome to Mgosi wasemzansi. South Africans are celebrating General Nhlanhla Mkhwanazi njengoba he is stepping into nationwide crime fighting mission. Nhlanhla Mkhwanazi, guys, he is stepping into national stage in a major move to tackle organized crime across South Africa yonke. And banabaningi bamjabulele ngendlela lesimanga kesana. People are celebrating him. People are saying ukuthi uyadeserva uyabona tigebengu yalo tisatokhala tisatodublana amaphoyisa tisatofa
basatoboshwa because we know ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi akadlali or he's good at his job, and that's why abantu abaningi bamthanda. That's why abantu abaningi bathi akekho nje umuntu lobeka ngawushaya ngqono lo msebenzi undlula uNhlanhla Mkhwanazi. People are happy, people are excited, bantu batosha ukuthi stoba safe. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.